Assalamu alaikum. Ngezwe umfundisi oyinazaretha ngizokubeka lokho. Asengangithuka ke nje amaNazaretha kodwa ke vele ngakuzwa kwiNazaretha ngeke ngufihle lokho. Ekhuluma amagama ukuthi abantu abasebenzisa umuthi meaning inyanga mhlambe nezangoma abaphuza utshwala ababhema insangu abaphume ebandleni lamaNazaretha. Wayibeka nje kanje wathi abaphume ebandleni abaphume enkonzweni yamaNazaretha. Lalelani ke bafowethu, ngezwe kabuhlungu mina umfundisi mangabe ekhuluma kanjalo, ngoba mangifunda iBhayibheli lithi nina nonke enisindwayo, nina nonke enikhathele nenisindwayo, lethani yonke imithwalo eninayo. Manje umfundisi mangabe yena ebakhipha ebethi yena abeze nemithwalo, angizwisisi kahle leyo ndaba leyo. Kodwa ke kulungile. Thina ke le Islam le njengoba sisho ukuthi Islam eyomhlaba wonke eyawo wonke umuntu. Walla uthi mangabe udayisa ngomzimba woza nawo umzimba wakho ukudayisa ngomzimba. Mawuphuza utshwala woza nabo utshwala bakho. Mawubhema insango woza nayo insango yakho. Mawubhema iphilisi woza nalo iphilisi lakho. Mangabe umxabanisi imenemene woza nobumenemene bakho. Uma ngabe kuukuthi wena ubhema isnafe woza naso isnafe sakho. Mangabe wena uyathakatha woza nobuthakathi ba yonke into wrong oyenzayo woza nayo, uthathe lento uvume ukuthi akekho onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kukaMdali wakho. Ungumbulalo ongenanembeza, woza nako ukubulala kwakho. Yonke into wrong oyenzayo uAllah uthini? Bismillahirrahmanirrahim, ya ibadi alladhi asrafu anfusakum, onina zidalwa zami esenone ngayo yonke indlela. Mayeqeda uthini? Uthi la taqnatu min rahmatillah, ningalilahli ithemba emseni kaAllah, ningalilahli ithemba emseni kaMdali wenu, ningalilahli ithemba emseni kamenzi wenu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, ngoba uAllah umdali uxolela zonke izono ozenzile emhlabeni. Uthi uma wena ngelanga lokwahlulelwa uza nayo yonke inhlobo yesono, izono zakho zisuka la emhlabeni ziyofika phezulu esibhakabhakeni, kodwa kulezo zono lezo wena ozenzile awuzange umenzele abalingane, awuzange ube nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwakhe, awuzange umenzele izifaniso. Uthi uAllah lezo zono zakho lezo uyoziphendula zibe mhlophe njengeqhwa, uyoziphendula kube yizenzo ezinhle, bese wena uyakwamukela ungene kuphi eparadise yakhe, uma ngabe wena ungazange ube nabanye oNkulunkulu ngaphandle kwakhe. Bafowethu, iIslam ithi woza nayo yonke imithwalo yakho ekusinda yonke inhlobo yesono oyenzile. Asikho isono iIslam ethe ungezi naso. Uzofundiswa uma usufika la ukuthi yini umdali ayifunayo, yini angayifuni. Ngiyacabanga ukuthi kuzwakeleke ingane zakwethu. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.